izothi mayiqeda bese zize ekhaya emphefumulo sathi kulungile noma ngabe kuthiwa ifika ntambama njengamanje isakhishelwa idoko lezi ngane cabanga ingane ehlele ezweni ehluphe ezweni eligijima nganani elokushini kodwa idoko zithandiswa kwengane ngathi zikhulele emakhaya. Amen. Lezi ngane ngobani leli doko liphekwa unyazi limnandi ziye zimbize zithi iDanone bazisho zona zithi mnandi njengeDanone ngoba liphekwa unyazi la ekhaya emphefumulo. Amen. Eliphekela abazali nabazali-ke obabona nje bekhona bayasebenza kuyasetshenzwa lapha ekhaya ngeke kusho ukuthi usuku lokujabula lubona iy'nsizwa nje phalesi lapha siyasebenza manje suka lapha siyogibela ngiyangale emhosheni mina ngosebenza ngale mhosheni ngoba khona into ekufanele ngi-instruct engalo ukuthi ayenziwe ngibuye ngizoqhubeka la ephalisi kothi-ke uma sekudliwa-ke bese besibiza abantwana-ke njengokubabona bazofundiswa ngokuzala kobunazarete. Amen. Ngokufika komsindisi ezweni lakini sesithi-ke thina-ke ngoba sabantu balelizwe esikholele ezabeni sithi ubunazaretha ukufika kwentelezi yasezulwini izonqamula iy'ntelezi okhokho bethu ababeyisebenzisa ey'bhedayo. Amen. Iy'ntelezi okhokho bethu zaziziphi ngoba babehlanganisa iy'cubu zey'nyama zabantu nezey'lwane. Wafika uShembe nentelezi yasezulwini ma efika uShembe nentelezi yasezulwini mpokankwanyana wafika uShembe nentelezi yasezulwini mpokankwanyana wafika waletha ubunazaretha uzokhanda abantu ukuthi bahlanzeke besaphila lento kuthiwa ubungcwele bahlanzeke besaphila besahamba ngenyama ukuze ukuthi uma bewelela ngale kwethuna bafike bambone umdali wabo bengenazo iy'thixo bengalengi iy'thixo bengalengi iy'thixo zasemhlabeni lezi esiyigaqa emzimbeni lethu sithi ezabantu abadala noma ezokuphila noma ezokwani. uShembe kahle kahle uzofundisa abantu ukuthi abantu babuyele emveleni yakhe abantu babephilisa umvelinqangi ngezwi. Ingakho kwakukhona lelizwe kuthiwa izwi labadala mayethi umuntu omdala ungakwenzi ukuthi mntanami ungakwenzi ukuthi mntanami abantwana basendle babelalela ngoba izwi lomuntu omdala lifanele kamvelinqangi. Amen. Ingakho babephila isikhathi eside manje sifuna lezi ngane ezizokhula zazi ukuthi ayikho enye into engabaphilisa ngaphandle kwezwi likaShembe unyazi kwezulu bafundisa lokho. Webantwana phendukani phela webantwana hey webantwana nilaleleni anibeni na uswidi ubani uthixo walelizwe umvelinqangi walelizwe ubani hey aphekele bangumsindo uphi lo khuluma ovamisa ukukhuluma nawo